leli ngikufaka namhlanje ngiyakuthembisa ukuthi ngalelingi engiyifaka nzimase ngiyakuthembisa nicele kuNkulunkulu uNkulunkulu samandla onke akhe umuzi kayinani ekuhambeni kwenu bonke. Incwadi kwabaseFesi chapter 5 sofunda from verse 25 sehlela oseyitholile ukufundela kwabaseFesi chapter 5 verse 25. Madoda thandani umndeni njengalokhu noKristu ethandile ibandla. Kanjalo amadoda bafanele ukuthanda omkakhe njengemizimba yabo. Othanda umkakhe uzithanda yena. Ngicela sivala amehlo sonke. Abantu abasha bona bayagcinezile. Baba nemandla Nkosi yethu Jesu Kristu. Namhlanje Nkosi uzoqinisa, uzobusisa umshado wakho awubizele kuwe Nkosi Jesu. Siyawukhulelela ke baba ukuthi ube umshado ozoba ngophumelelayo ezintweni zonke. Sikhulekela nebandla lidonke ukuthi Nkosi uzoletha umshado kilo. Sikhulekela imindeni yombili siNkosi Jesu. Mayibe yileyo mndeni ezoqhubeka ikhulekela lemndeni le esesihlanganisile namhlanje umndeni omusha wabaduma kude. Sikhazimulele Nkosi babele zonke izimpi ezingathanda ukusondela kubo bezwe ukubusiseka bezwe amandla avela kuwo ngoJesu Kristu Nkosi yethu. Ngibambe isandla sakho sokunxele, ngibambe isandla sakho sokunxele. Ngoba niyavuka abakhona la nikhona. Uma umuntu mawude uzosho amagama akhe ebese befika lapha kuthiwa wena bese esho ukuthi usibambane shuma amagama nkosikazi wakhe. Ngiyabafundisa ke abathandekayo. Mina sibambane ishola ngimike. mina Mtumazeni Dumawude Ngiyawuthabatha wena, ngiyawuthabatha wena ushumukazi wamagama akhe. uthabatha wena uzanele ekhaya Ukuba ube umngami ohlangene nami ngokomshado. ukube umngami ohlangene nami ngokomshado. Ukube ube owami namanje nanini. Kube owami namanje nanini. Noma kuvela okuhle, Noma kuvela okuhle, noma kuvela okubi, noma kuvela okubi, noma kuvela inhlamba, noma kuvela inhlanhla, noma kuvela ubunzima noma kuvela ubunzima, ekuguleni ekuguleni nasekuphileni. nasekuphileni. Ngikuthande, Ngikuthande, ngikondle, ngikuthokozise ukuthokozisa ngokomthetho ongcwele kaNkulunkulu. ngokomthetho ongcwele kaNkulunkulu. Size sahlukaniswe ukufa. mina zanele ekhayeni Ngiyawuthabatha wena ushuba kuduma ukuthi amagama akhe. Sibonga. ngiyakuthabatha Mdumazeni Ukuba ube indoda yami ehlangene nami ngokomshado. ukuba abe indoda yami ehlangene nomshado noma kuvela okubi Noma kuvela okubi, noma kuvela okubi noma kuvela inhlanga, noma kuvela inhlanhla noma kuvela ubunzima noma kuvela ekuguleni nasekuphileni. ekuguleni Ngiyawuthatha, ngiyawuthatha ngikondle ukuthokozisa ngomthetho ongcwele kaNkulunkulu. ngikondle ukuthokozisa ngomthetho ongcwele size sadlukanise
ngaleli ngikufakana namhlanje ngiyakuthembisa ukuthi noma kungaba nzima kanjani empilweni yethu ngohlezi ungubhena wakho ngohlezi ukuvikela ngaso sonke isikhathi ngohlezi futhi ukuthanda noma kuthiwa kwenzakalani kithi konke siyokwenza ndawonye ngekulahle usuku namhlanje ngiyafunga phambi kaNkulunkulu ukuthi ngiyazinikela kuwe njengendoda yakho kumele uyithande ngoba naye uyakuthanda kusuwenza imisebenzi eminingi ongengayenza kodwa ngaleli-ke ngithi ngiyaqinisekisa ukuthi namhlanje ngizoba unkosikazi kaNkulunkulu ngokuphelele ngasemthethweni. Sondela incwadi yabo-ke akasho senhlizweni yakhe Ngalelingi engiyifaka nzimase ngiyamthembisa ukuthi ngaso sonke isikhathi noma qhamuka ziphi izivunguvungu ngoba izivunguvungu ziyavela empilweni ngiyoma naye kuze kube phakade. qhubeka phela usho ukuthi ngithanda Ngiyamthanda ngiyohleze ngimthanda njalo yona usuku lanamhlanje ngikubona lukhulu kakhulu phambi kwamehlami ngiyohleze ngimthanda size sahlukane sokukhulu. Ngiyabingelela ngibingelela abafundisi ngibingelele ibandla lokusendlini igameni lenkosi Jesu waseNazaretha, amen. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane. Umakhanyile lo uzalwa ubhuti omdala wakwethu.